ngiyenze le ngoma ngingayifaka ama-backing yabo bese ngithi wani umuntu ozongibhekhela le ngoma yabo bese ngiqala lapho-ke ngithinta le nkabi ekuthiwa ulimit yazi ndoda la kunengoma la ngiyenzile ulimit uyazi vele nawe uthi ngaMaskandi ungenzi ilokuyani house also limit nazana before uqala ucula ngabangani nje no ngathi besazana ngihlangana hey hamba kanjani yabo ukuphila nje shuthi ngisho kahle kahle vele na amagazi vele azwana ngoba indlela ezwane ngayo ubungathi kade sahlangana yabo hayi ngumthinde ngoba lokuma ngumthinda athi hayi okay baba ngaleso sikhathi unomphathi ngithi bafa yazi manje ngifuna ungisiza lana la ethi manje umphathi ndoda angomluguzile ngizomtshela kanjani mina angazi ndoda emva kwalokho athi ayikulungile ngizofika ngithi mina kuyena ngifuna azongibhekhela engomeni bese engibhekela nalento leyo ukuthi ngiyibambe kahle amakey nani hayi uma fika abhekheke afike ngempela limit afika abheke bese mase bhekile athi yabona abantu omdala empilweni yami akekho umuntu ongohlezi ngumbonga njengaloya ukuthola limit ngoba why ngisho njalo ngoba ngiyazi ukuthi into akayenza kimi abantu abaningi abayenzi futhi abacula abaningi abayenzi abacula bafuna ukubona omunye umuntu aphumelele abacula bakuthanda noma ukuthi I know umuntu nje ongaziwa bese emva lokho ubona ke ngathi nasondelana waqala wangathi uthi abantu bayakuthanda kuba inkinga bayaqala bekubuka ngandlela yabo uthi awulumuntu ngoba phela sithi siyazwana naye nami nje ngeke ngibone ukuthi ya